A few moments later. Hey, umakhelwane. Yini kwenzakalani? Kwenzani lokhu? Suka kuqale ngalesi asikhathi kufika ubaba. 4 hours wonke. Ukhala one way. Uzobulala ingane. Uzobulala ingane yomfazi. Ubulala ingane yabani? Ngeke. Uqeda wonke leminyaka asingene phakathi. Singene nechapo ubulala ingane yomfazi. Hawu, kanibenzela. No. Hawu, sasithi ubambile. Ngeke ngibambani nithi. What is it better? Hayi. Mission failed. We'll get them next time. Sishangibulala lengane. Sishangibulala lengane. Look at the top of his head.